ngayenza ngona le ndoda yakhe into engasebenzi. Kanjani usuke uyofunani kwami? Ngayenzani into engasebenzi? Usuke uyofunani kwami? Ngisuke khona into engiyoyifuna. Yini kanjani? Usuke ufuna umphithi kuphela. Wena unayo indoda. Ingane ngoba uyisalukwazi singakuguge kangaka uzoyifuna. Uyisalukwazi uyini kanti? Unengane engakati. Unengane engakati. Le ndoda yakho khona into engiyenza manje. Kusho ukuthi khona into eniyenzayo ngoba ulokhu ngemali. Ulokhu ngemali. Alright, let's go. Sanibonani ninjani? Mina ngiyaphila bafethu. Igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siku-September inyanga yamagugu Heritage Month. Siyakubingelela. Sithemba ukuthi umnandi grand lapho ukhona. Uyazi ukuthi thina kwaZulu siyinsizwa nje ezinezibongo. Ingakho kubalekile ukuthi ngale nyanga yamagugu yokukhumbula ukuthi singobani. Sikukhumbuze ukuthi nami ngiyinsizwa ngakithi awuzwe nje. Ngujabula phasi nxa sekaqhobozelenze luze encane bekuthiwa inkulu ngabe kade bayibhema abafana. Mekuthiwa iluze encane kushiwo lento uyayibona nje nawe. The next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Otherwise ungakwazi ukuthi usilandele kuzona zonke izinkundla zokuxhumana ubone ukuthi ke siphetheni futhi ke ama-episode siwaphethe hamba kanjani. Mokuthi nawe unenkinga esithi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asiphuthume siyobabona ke namhlanje ukuthi siphethe bani indaba yakhe ihamba kanjani. Mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele asibangene. Ngithanda ukubingelela ababukeli. Igama lami nguSinenhlanhla Gumede. Ngifonele le show lena ngoba ngifuna ukuthi izongisiza ngendaba yami nomakhelwane wami. Sikubingelele sikwamukele umbukeli wohlelo silungisa umjolo. Mokuthi uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa into right. Kwenza into right which is to subscribe, like and also share this particular channel Umjolo Show. Before siqale ke show yethu namhlanje, let me remind you ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. Ngakwazi ukuthi uregister uphinde ubethe using our promo code Umjolo. That is UMJOLO Umjolo. Ngadownloada ke njengamanje i-app yakhe kwa EasyBet. Mase uyakwazi ukuthi uregister ubethe usebenzisa leyo promo code yodumo Umjolo. Eceleni kwami nginodadewethu esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani ezitholelana namhlanje. Siphinde futhi sikhulume indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Dadewethu sawubona kunjani? Ngiyaphila mntaka Mayi. Igama lami nguMatifana. Usisi esinaye namhlanje ubani yena? Igama lami nguSamke Ngwadlamini Sibongo. Samke wakaDlamini. Ngokuhlala kusuka eMpangeni. Okay. Siyajabula kakhulu Samke ukusibe nawe namhlanje la ohlelweni uzokhuluma nathi. Njengoba uzithola lapha ke namhlanje kungoba kukhona inkosazane ibiza ngoSinenhlanhla wakaGumede ethe ifuna nihlangane lapha namhlanje nizokhuluma. Ngabe uyamazi uSinenhlanhla? Uma umazi umazi kanjani? Yebo ngiyamazi uSinenhlanhla umakhelwane wami. Close makhelwane. Makhelwane nje close. Close siyaxoxa. Okay. Alright. Namhlanje uSine uthe ufuna nihlale phansi nikhulume. Mhlawumbe uma uthola ukuthi uSine uthe ufuna nizohlala phansi nikhulume. Khona into efikayo kwena emqondweni uthi ufuna nikhulume ngani noma uthi hayi ngizozwa khona ukuthi lo muntu ufuna ukuthini kumina? Hayi ngitshalela ukuthi ngizozwa khona. Uzozwa khona. Kodwa nje uready ukuthi umuntu ufuna ukuthini kwena? Hayi ke njengoba uzwa nje udadewethu ready, I am ready and I'm sure noMaqwabe uready uGumede ukuthi ezwe ngempela ukuthi ngempela mengabe efika la uzofika thini kuthini. Ungabusaya ndawo ke hlala la ukhona sizwe ukuthi episode namhlanje siphatheleni. Dadewethu unjani? Ngiyaphila nami. Ngiyajabula kakhulu ukuthi awugcinanga nje ngokubhalela uhlelo kodwa uthe uzofika la uzokhuluma nanangu uMadlamini. Nanoma ngabe yini ofuna ukuthi ukhulume ngayo kuyena namhlanje. Mhlawumbe before nginikeze isikhathi nje sokuthi nikhulume uMadlamini uvezile ukuthi ningomakhelwane futhi niyazwana kakhulu. Wena nje ungachaza mhlawumbe uMadlamini ungamchaza kanjani? Umuntu kanjani kuwena ezumazi? Umuntu nje oyithulelayo. Kodwa futhi ke unaso nespirit sokuphika. Okay. Alright. Kodwa nje umuntu nje right. Umazele right. Okay. Igama lesho yethu silungisa umjolo. Nakho wena uletha uMadlamini la ukuthi nizolungisa something.
Ngenzeka phela manje siphila ezweni elikhululekile. Niyatshola noma Dlamini noma khona okunye ofuna nikulungise? Hayi asijoli. Antsholi. Samke ngoba ngikubize la ngithanda ukuxolisa ngiqale ngixolise ngikubize ngokusheshsha okungaka ungazi na ukuthi ubizelani sekukhona namakhamera. Into la nginenkinga la ngokuthi bengithi ngetohweni wena uyasala uhambe uyovulela endokhuzeni lapha endodeni yami. Nivalele kanti ungibizela umsangano lo msangano nje ungibizela lo msangano umsangano uvula amathanga umsangano ngokuhamsuka kude ngayenza ngona le nto yakho into engasebenzi kanjani usuke uyofunani kwami ngayenzani into engasebenzi usuke uyofunani ngizuke khona into engiyifuna yini kanjani usuke ufuna umphithi wena unayindoda ingane ngoba uyisalukwazi uguge kangaka uzoyisalukwazi uyini kanti unengane engakati unengane engakati le ndoda yakho khona into engiyenza manje kusho ukuthi khona into eniyenzayo ngoba ulokhuza ngemali kokusiza ukuthi kuyilokhuze phathe ngoba ngishiyelani-ke le ndoda yakho ayithweni uyingane ngishiyelani-ke ngingazela phela ngoba nanginayo imali anginisebenzi nilala lapha endlini mina ngiyophanta nina nihleli lapha nivulela ingane amathanga uvulela unamahloni njani ugodoyi wena ubolile njani Imani. bamba indoda yakho indoda yakho-ke yathi ngitawuhlale phansi. indoda yakho-ke yathi uyabala indoda yakho yathi uyabala ulomama lo hlanyayo Okay. futhi wena wadluliswa wena wathakatha nawe udlulisiwe ikushiyelani indoda wena ikushiyelani indoda ikushiyelani indoda ngiyabuza izesalukwazi nje ikushiyelani Hayi nani bo. la ngaphansi Hayi bo. wena unani wena imali Ishiyelani. wesilimo wasuka emakhawuza labafana abancane wasuka emakhawuza labafana abancane wesilimo shem abakhaya bathi nje buya usuyongqongqoza lapha usuyongqongqoza ufuna upipi uyoguga nini uyoguga nini ngoba uvithikile nje usidwede unjena nje ingeze emntwini ovithikile indoda ingeze emntwini ovithikile ihawe imali wena futhi uyilesifamile sesimbe singela ngqondo abantu bathi nje bakubona ukuthini wena uyahlanya wena lala la indoda yakho kutshela Ngicela nihlale phansi. Yabo njenga manje nisathukene nakhuluma mina angikakozwa kahle ukuthi zikhiphani. ulala nendoda yami lo yebo ulala nendoda yami izusakwazi sidalula nendoda yami cabanga ingane unezifo lo ngawukhuluma nendaba yakho imali wena ingqongqozela yami indoda ayikathi izongqongqozela kwakho yaze shuthi phepha kahle njani ayifune yakho wendoda Hayi bo. Ngicela uhlale phansi. sasho wena zeyishiya masekuthanda mina awubathi badlala ngawo masekuthanda mina ngizodla wena uyazelisa nje ngizohlisa kusakwazi uyanya ngikhothama isizwa ngami izwa ngayo kanjani mengase kuthiwa izolanda la izozwa ngabe phela kade yakulokhu izwa ngami ngabe kade yangixosha izwa ngami ingoba isikhathele nayo khathele lokhu uzoyishisa ngelokhuzana ngekiwu lokhu uzoyishisa lapho futhi bengizoshiyela-ke yona bengizenzela unamanga umphethe mnandi ngiyayazi phela iyalala nami iyalala umphethe wena uyayithanda vele uyabonakala vele wena nje awukwazi ukuhlala phansi wena uyinkinga When you bunny right now, when you bunny right now, when you bunny right now, when you bunny right now,
futhi kuba uyazi. Azimnandi ke shwele. Yake sisemakhamereni ke uzothini ke emakhamereni uthi sihlukani nokushisa indoda yami ngeqiwe njani ndini mgodo igololelo. Usangijuka nawe golo lakho. Nawe golo lakho ngenze ngisho golo lakho. Musulo kusabisa usukuma woza nami ngisondela woza ulokhu ukubanjwa musungisabisa hayi ngoba uthempena libounce musa nje uthempena libounce musa nje ungisabisa Yo musulokho nje usukuma ulokhu ufuna ukubanjwa bafethu lokho eniqala ukukhuluma la niyalwa inhlamba approach uthi udla indoda yakhe wavuma ukuthi uyayidla uzuthi mnandi washo wajwayela lo akahloniphi wena uyahlonipha ngomdala obonile uyathakatha lo uyawaheha ngangithakatha wena unayo itswebe okuthakatha ngangithakatha wena nje kuba uyisaliwe wena nje uyigugele nje uyithathalele kodwa kusala ngihamba nendoda yakho ukuphi nokubuka ayikufuni wena unamandla itshala leyo isiza la igqe wena usiza ngemali ukuba uyasida nokudla kwakho ukuba uyakwazi lokho ukuba uyakwazi nje lokho ayikho into esingayidli kwakho ukukhohlakela ingane zakho yithini manje zithini nje ingane zakho so wena sisi ubhizi nendoda yengane uyazi ukuthi sandana nengane but ngeke uzuyiyeke futhi unamanga wena engqongqozela wena ongqongqoza kahle azongqongqoza kwakho wena ongqongqoza ngoba ufuna nalokho kodwa ngasho ngayibona lento ukuthi umama omdala angakahlale yedwa ayindaba ubiza ukukhathala namadoda kahleke wena ngawudila nomgodoyi wakho usaba umgodoyi wakho ngokuzala kumina yini usaba umgodoyi wakho ngokuzala kumina wena indaba ungawawundaba nje ongalotshola ingane lotshola nje kusayincane kabi wena wahleke nawe sobona-ke nawe ukuthi kuyogcina lindubuka sobona ukuthi kuzoqhubeka yini sobona ukuthi kuzoqhubeka yini lindubuka ujwayelana kabi wena uzohlezi uqeda le show uzongenza seningasekho leli bounce ngeke ungenzeli utho nje ngikusabi yesisi wamanzi amancane nawa nje nali izobe seningasekho ngikusabi nje wamanzi amancane-ke nje wena ngapithiza nje manje okay manje woza manje hayi okay ngicela uhlale phansi Magumede sophuma nje ngifuna ukupitshiza uzobona ngeke phela upitshize indoda yakho uphinde upitshize naye akahloniphi ayishisa mhlawumbe unezifo nje futhi izokusiza impela ibingishingishiyele wena ngeke ngize ngikwazi wena nje ube nostyle nje hayi shembada nginami ngahambe ngiyinyeza phela ngineza isikhathi ithuba ukuthi ngichaze ukuthi kwenzakalani ukuthi nawe uyangibhomba kwenzakalani-ke sithi cha ubhuti yena wayelokho engihlupha wena bhuti ngilokho ngimtshela ukuthi umakhelwane sijwayelene naye kuyikanje kanje ubhuti-ke wangitshela ngey'ndaba zakwakhe ukuthi lo une-attitude futhi nake embhedeni uyayibandela nje wena ubandi wena awubandi salukwazi esingabandi nami ngayithathela-ke kodwa-ke ngoba-ke sesibandiwe sengingathanda ukwehlela ngezansi kodwa-ke naye akangangithathi ngale ndlela angithatha so uma uthi ungathanda ukwehlela ngezansi awunankinga akunankinga nokuyiye indoda yakhe phela ngiyithandi kodwa isekudleni uyamuzwa usaqhubeka cha uba uzokubhebha ngaphela nokubhebha wena uma ufuna ngiqhubeke phela ngizoqhubeka ngisaba hayi ukuthi ngwangiyeka ngwangiyekusaba cha ngiyisabisisi bengikhombisa nje la ukuthi semhlabeni hayi ujikela ngisho nomakhelwane hayi semhlabeni futhi sethekwini ngikhombisa ukuthi semhlabeni la hayi sisi ngiyabona so manje wena uzoqhubeka nendoda yakho sowazi ukuthi idle umakhelwane wayiyeka umakhelwane noma uzothi hayi ngiyayiyeka nami niyeke nobabili hayi mina ngingayiyeka bekodwa bekuthi ayifuni ukuthi iye clinic phela mdala kabi lo muntu into ilele ekucheck-ini ngeke phela mdala kabi lo muntu ade mshisa ngekiwi hawu what if usugxuma nenxeba hayi ngoba nami vele nje ngiyazazi sengiphuma khona usuphuma khona eish kodwa-ke dadewethu nawe ubungaboni ukuthi umfana omncane lo uze ngaleyo mpahla nje obvious futhi umfana kadeli uyena uyisilima yakhe into iyaphela uyaqedwa abafana iyakhe iyaphela eyamfana naye iyalokhu
phela ngakasekho umfona uba so mengabe uthi ubuyigayekele usho ukuthi ufice umfana ukufica uvela utsingini. yebo vele elambile. Ukufica uvela ulambile. Vele elambele nje. Umfuna umuntu wesilisa. Elambele. But njengamanje uyawilling ukuthi umyeke uqhubeke nje nempilo yakho ngendlela eright. futhi ngaqhubeka nje nomali Kodwa phela axolisa ke kumakhelwane ukuthi i-wrong into eyenzile. cha umakhelwane vele ngiyazi ukuthi ngibe wrong ekugcineni kumele ngixolise kodwa naye-ke uma ngeke alwamukele uxolo lami lami ayikho into engayenza Sixolise nini ngoba ukuthi ngeke kwamukele. sengiyasho ukuthi ngehlela ngezansi ngiyaxolisa sibanjiwe sibe wrong kuyoba kuyena ukuthi uyangixolela noma cha So uzomxolela uqhubeke nendoda yakho noma awulamukeli uxolo lakho usayibonela into. Ngakolamukeli bayoze nje baye clinic noma bayoze bahlangane bobawu2 balane kahle ngeke ukuthi ngoba yena esehleli kanjena ukuthi athi ene hayi sengimyekile mase mina ngiyamkholelwa kanjalo ngeke ngize ngikwazi ukukholwa leyo nto leyo. Uthini yena umfana uma ukhuluma naye ubemvuma umama noma ubemphethe nje uvula akafunde ukuzwa lutho ngayisalukwazi We- uthi usibamba nje asicindezela leso sikhathi aphinde sidedele When- kodwa hayi ukuthi bazothandana into enje elokhuzile epublic ezolokhuzwa abanye abantu kujena usuke efuna uzoyishayela mase phinde yayilokhuzela ngoba ayikho into engathi nami engeke ngayisoli ngoba nabantu bayakhuluma sebeyabona ukuthi So vele umfana omncane akadeli ngoba nami uyangibhebha nje awu bhebha nje kahle kahle futhi abengabonakali nokuthi khona isalukwazi. hayi-ke mina ngithe ngicela ukwehlela ngezansi awu musu ukhuluma amagama aqinile ngoba nami ngehlela ngezansi Sengisho mina ubhebha mina ngisho ubhebha wena ubhebha mina. So wena uthi abantu bekhuluma eroundini then wabona ukuthi ngisilima kahle kahle ngoba mina bengaboni lutho ngoba naye bengihlekisa nje ngihlekisa iklinika into engihlekisa ukulima nawe uyitshela ukuthi uhleka nomuntu omdala. nomuntu omdala kade hayi umuntu omdala umuntu esilingana naye share into eyodwa naye Eyi into enkulu kangaka uyakwazi nokumgibela nje noma ugcine kugitshelwa yimi mhlawumbe ngakathi ecimezile ucabanga mina semsebenzini kwazi ba hayi-ke usuyocabanga okucabangayo bese sekwenzekile kwenzakalile mina sengiyasho ukuthi usibambile ngiyavuma ngiyaxolisa usuyoqhubeka-ke wena ukhulume. okay unibambile uyavuma uyaxolisa uyamyeka umfana yebo uyamyeka umfana manje mengabe umbona ngeke uze unyakaze nubhoni I mean ngeke kwenzeke lutho empilweni yakho. yabo nje sengibonakala nje nanjena kumakhamera ngeke kusenzeka lutho Wena uzoqhubeka nendoda yakho hayi mina ngiqhubana nendoda yami phela kodwa nayo mengabe naye itshela ya khokuze sizokwazi ukwenza ilokhuzana ehlelekile. mhlawumbe umbuzo wami okugcina mase ngiyaphuma kuwena ubekuhlaba siponi noma vele oh hayi bebesebenzisa i-protection. Hayi ngeke uzuthemba phela ukhona nubafakela wena ngoba usumkhulumela nawe. Ungibizile ukuthi ngizokusiza ngizama ukuthola impendulo. Phela uthi hayi ukuthi nawe usungasune show ukuthi usubesebenzisa i-protection. hayi-ke ngangidla impendulo yakho kodwa angeke ngidle esikhungwane nawe angikuthembi. Hayi asasi ngawuthembi kwamina hayi wena shame mina ngihambe ngivulela amadoda abantu ngithi qoqo ngithi sicela abantu Ema uthe wenze njani sisi? Yep. Uthi wenze njani? Uthi qoqo Manje wanokhapho unokhapho nje. Unokhapho. Awunokhapho. Awulengani. Awulengani. Hayi asiyivaleni le episode lengane inokhe endaweni. Alright ba. Hayi nje hayi. Asivaleni bafethu valani usubscribe ulike uphinde ushare futhi episode yakho umjolo show. Hawu. Hayi wenza kahle mfethu uvala ya. Hayi. Hayi bo mina bengithi uthi qoqo